uma uthi ikhona ingxenyana ekhuluma ngayo lapho kule nkondlo uyamanje ukusho ukuthi yona no angibona ukuthi iveze kodwa ikhona yona iphakathi kuyangolisa kodwa phela kunankinga mina nginayo inamba kasisana uyinkosi abashana umkhona sengokubuza ngithi na ikuphi la personal khona la uthole ekhuluma nocingo uyobe seyangitshela ukuthi uyikhiphe kanjani. Zonilandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihayile ziyobukeleka phansi. Kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudika ibala kofanele ligcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi izinkondlo ziyaphilisa. Siyajabula kakhulu. Inkondlo ke ayihlukile kusuke kuphela uSonkondlo kusayimina igama lami Ntokozo starring makwazulu namhlanje ke ngivakashelwe uMkhonto KaShaka lana igama lapho Mkhonto. Ngizofuna ukuthi naye ngimethule ngendlela engihlale ngithula ngayo wonke umuntu ngendlela futhi siyayisenze ngayo ngizombingelela ke sawubona mfethu. Ake ngiqale kanje. Uqale ngokuthi angikhule inhliziyo ngokuthi angizalise wangishiya. Wahamba waya kwabanye kodwa ngiphinde ngamvumela amefuna ukulala nami wangithelela ngesifo wangikhulelisa ingane esibili nawe ayiphika. Kodwa ngaqhubeka lo luthando ngafuna uncika. Angazi ngimvumele kanjani ukuthi aqhubeke athandane nami ngoba noma enze iphutha akaza afuna ukuxolisa kunalokho nje iphutha ufuna ukulibeka kimi. Sewukaningi ngibeka isandla ngimbophisa kodwa bengibuye ngimkhumbule nje icala ngilisule. Abangani mabethi kamsuke kuye kube sengathi bonke nje bamfuna enhlizweni yakhe bengijala uthando kodwa namuhla selikhetha ukubona. Lo muntu angazi noma uyangithanda noma ebantwini ufuna ukungilulaza ngoba izolo bengiphakamisela isikhali nje ufuna ukungilimaza. Ngikhala ubusuku nemini njalo ngihlale ngibalisa. Ngiyafisa ukubuyela esimeni kodwa umzimba wami uyaphika. Inkinga yami kangasitsheni lesikhathi siyofika. Ngithi ngihamba phambi kwabantu ngifila sengathi bonke bayangihleka noma ngithi ngiyazama ukushaya umuntu semunembeza namatoni kodwa kuyangiceba. Bengithi ngiyalwazi uthando kusobala ukuthi nencazelo engasiyo manje. Bengithi kuthina akekho ngaphula omunye inhliziyo kodwa yena usekwenzile. Ngisele ngedwa ngibhukuta kule nyembezi zothando. Ubungishinki imanzi ungithele ngehlazo ungixoleleke ngangizama ukukusongela kodwa ngikhipha ongaphakathi. Ngoba mhlawumbe sidukana ngoba sekushaya isikhathi ngiyakukhulula. Kodwa ukukhohlwa ngalokho kwenze kumina akukho lula noma mangizwa le pain ngiyajabula mhlawumbe nale nkondlo nje ngibuyisele emumva sithandwa ngoba ikhuluma ngawe. Isikhathi sethu sesidlulile bengibhala le nkondlo ngihlengezela izinyembezi bengiphethe zeboza nami uthando lungihlulile. Sobona sitare kunjani. Yeah, senginembuzo eminingi manje ngaphandle kwale bengiyihlelile ngale nto sengikhulumile. Besides Mkhonto ubani igama lakho yona waqala ukuthi ubani ekhaya mhlawumbe njalo ukuthi igama lakho Mkhonto lasekhaya wadlala so igama lami ngolungela kuba uMsama kasho siko ngosana ukuhlala emahlombe Nkomasi ngiyabuza ngokukhuluma ukuthi ngulu ngowakashozi owase South Coast Mkhonto KaShaka ngikuthole senguthola Mkhonto KaShaka manje Mkhonto aphelele Mkhonto KaShaka yes masithi uMkhonto kusuthi uMkhonto KaShaka mase kuphelele nje uMkhonto KaShaka linganjalo linezinda sencazelo yakhona ke ishubile kodwa lapho into yakhona ke kushubeni kwayo ishube kakhulu isizathu senza ukuthi ke abantu bathi nguMkhonto KaShaka nguMkhonto KaShaka isizathu senza ukuthi nje bathi hayi siyakunika nanti igama lakho siyakubona lekufanele ingoba uMkhonto KaShaka kakhulukazi mfishane kanti ne-height yami futhi ayikho singimfishane kakhulu so ufakele lezi zinto bengizothi awusungulu kodwa kufana nokuthi umile njani so babese wathi hayi no ngoba umfishane kanti noMkhonto KaShaka mfishane no igama lakho uMkhonto so namagama ami mefika mengiwakhuluma einkondlo akafika ahlale nje enhlizweni yomuntu ukhona izibongelo ke engivama ukuthi ngizithi thasi mangilentuzana mangiqeda inkondlo ezithi uMkhonto KaShaka uhlaba uyahlikisa awuzisho sengathi uyayiqeda ungasho ukuthi nawe siyiqedile inkondlo sithi uMkhonto KaShaka ngiyahlaba ngiyahlikisa ongahlabe kunomhlola so njalo mawuqeda wenza inkondlo yakho njalo mangiqeda inkondlo ngihlale nje
ngiletha lo magama ngoba afika angahlali enhlizweni kuphela kodwa afike enze umnyakazo enhlizweni yomuntu ngoba njalo masithumela izinkondlo thina njengosonkondlo sihlale njalo sithumela imessage enhlizweni yomuntu singathi ayifike ihlale kodwa ifike yenze umsebenzi ke yabo lento esikhulumayo nakusizini wani baningi abantu engangibabuza imibuzo ikakhulukazi laba umuntu osuke enegama lakhe lase stage yena kuyangichaza kakhulu njalo uma ngizothola incazelo yegama lomuntu lavela kanjani mhlawumbe umuntu osungalandela walithola nini leli gama since 2013 yes ngijoyine icilongo Poetry Club inkondlo yami nje yokuqala ngathi mangile mntuzana mangihaya ngaqala ngiyakhumbula ngangihaya inkondlo ngobaba uNelson Mandela so ngayihaya inkondlo yami futhi ayinesiqi kakhulu babe sebathi hayi no lapho vele sikumandela amanti usayikhumbula lokho osami sengithi ngiyazama ukuyibuyisa nakancane ngiduke nakancane ithi 1918 wazalwa 2013 impilo yakhe sayifinga bheka ibhakela sosala sifinga tata Nelson lihlahla madiba nansi indaba ingidiba uyazi yangidida ukuthi labantu abakubopha ngozankosi babengazi egcineni bazokubiza ngenkosi kodwa lokho iqhubeka kanjalo angisayifuna lokho iqhubeka khona into eyibalile la ibalekile usho something ngepoetry society ngepoetry club wafika kuyona uthe yipi icilongo Poetry Club ikuphi indawo isemahlongo yini yakisa khona wezwa kuthiwa nabo bahlangela phana bakhuluma le zinto zabo ukuthi ngiyekhona kusukela high school ngiloke ngilentuzana ngizibhala izinkondlo ukubhala kwami inkondlo ngiqala ngo2013 kodwa ukubona sengathi amandla ayaba khona ngiqale ngawo 2013 sengijoyina lona icilongo Poetry Club so izathu esenza ukuthi ngijoyine kubona ngoba iyona group yezinkondlo eyayikhona ngala eduze yes eseduze kwami so ngangibona ukuthi mangisondeza eduze kwalowo bantu lento engiyithandayo nengifisa ulo ngiqhubeka nayo mangaze ngisondelane nabo ngagcina ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngise phambili mhlawumbe ke lithini isasasa nje lobuciko bezinkondlo ikakhulukazi izinkondlo la usuka khona likhona kakhulu likhona nina i-audience nje mawuthiwa nizisho abantu bayenza bafika abantu basupporta basupporta nje abantu ngaphandle kokuthi basingabazi nje kangawo base abantu bafika ngiyakhumbula bengenza i-poetry session ngoFebruary abantu nakhona February walonyaka uFebruary lo bese ngisho ukuthi wenze njani kunepoetry wena wenze njani thina sikhiyelekile lo dlulile uFebruary so bengiwadayisa amathikithi abantu bewathenga ngendlela emangalisayo ngijabulisa kakhulu lokho nathi kuyasinikeza uthando lo lesigqugquzela njalo ukuthi no lento oyenzayo ayipheleli la inokuqhubeka inekusasa futhi so uthando kuvuka lapho mawuthi nje yona 2013 ngibala manje nginakho mhlawumbe unyaka wesi-7 unyaka wesi-8 lo imethi yangishiya la endleleni nginakho kodwa ngibuye ngiyibamba ngokubuka kwakho wena usazoqhubeka uhlale ngoba sengihlale nabantu abaningi abangama-poets abathi ayi endleleni nangizwahamba ngikhathala ngoba inkondlo ikhokha kancane so kulo 7 years wakhithini experience yakho mayelana nokuphila-ke manje ngaloku kucina kusazohlalela masingakofiki la siya khona asikwazi ukuyeka futhi masiyeka manje singakofiki la siya khona futhi bese ngakosiboni nezathu sokuqala yabona nje yonke into esho ngathi uyahaya asikazi ukuyeka masingakofike la siya khona asikazi ukuyeka lento ke yenzakala engenza kuwena umuntu make wezwa nje ukuthi uyi-poet futhi vele phela ngiyazi wakwashela akaze wenza ukuthi ukhuluma nentombi vele uthi ayi wena ngathi usuyahaya sekaningi umkhulu wakho vele uyakhuluma nazo iy'ntombi njenga ngimuhle kangaka njengoba ngimuhle kangaka okusho ukuthi kuyakhulumeka nalo kuyalala nje ulimi kakhulukazi so iyefike leyo nto leyo kuthiwa hhayi-ke awusakhuluma awusasheli njengabo bonke abantu so umuntu ongabuza mhlawumbe athi kakhulu uma ubhala ngani noma yini noma ngama-topic kodwa noma ngibhala ngigcina kule nto le mangibhala kakhulukazi kuyafika isikhathi la sokuthi ngibhale ngaleyo nto thize engithinteke ngayo ngaleso sikhathi kodwa into engimandla kakhulu ngayo uthando uthando Nkosi yami yini mawuthi umandla uphathana kahle mawukulona noma usuhlukumezeke kakhulu mangithi ngibhala kakhulu ngothando okusho ukuthi uthando iyona into engithinta njalo mangibhala ngalo ngibhala lungijabulisa okay shuthi lento uzana lesigaba sokuthi
liyangiphoqa ngivama ukuthi ngingaligezi kakhulu kodwa ngiveze le part lokuthi iyangijabulisa so ipart la indawo yeyinkondlo engivama ukuthi ngibhale ngawo kakhulu ayino hayi lona uthando futhi ubhala kahle ngalo uthando Nkosi yami cha ke ngiyanifisela nani ukuthi sengathi ninganje kule nto angikhuluma ngayo babe bahle kanje Nkosi yami mawusathi ubhala ngothando noma into esuke ikuthintile kule nkondlo oqeda ukuyenza manje ubala okhuluma lapho umuntu wesifazane lo muntu wesifazane uhlukunyezwa umuntu wesilisa so ubudlelwane bakhe ufike bomnandi bagcina sephela ngendlela engamjabulisi ngoba muva nje iSouth Africa elinye lamazwe eline percentage enkulu mayelana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane noma ngisho ukuthi abantu besifazane ngithi nje i-gender based violence i-percentage yale eSouth Africa iningi so ngifisa mina ukuthi ngibuze kuwena ukuthi ngokuthini kwena ngokuyithatha uyifake ecakulweni zomuntu wesifazane into leyo ubhale ngayo uyi-observer noma into eyenzeke eduze kwakho noma uyicabangela yathi hayi othi ngiyi-create i-scenario into engiyibukile ngahlala phansi ngayibheka so siningi isikhathi la abantu besifazane khona uthola ukuthi bangena othandweni ngenhloso yokujabula uthola ukuthi abasajabuli ngale ndlela yokuthi bebelindele bebengena lolu thando ngoba mangihaya kuleya nkondlo iyavela nalowo phathi le ukuthi nabangani mabengibonisa ukuthi angisuke kuye sengathi bonke bayamfuna kusho ukuthi uthando lisekhona kumuntu wesifazane kodwa manje noma lukhona uthando kumuntu wesifazane still usahlukumezeka uhlukunyezwa yena lo muntu lo amthanda kakhulu so indlela engibhale ngayo la ngibuka indlela yokuhlukumezeka ngabe sengathatha ngibeka kumina shuthi kakhulu abantu abahlukumezayo izina kakhulukazi ikakhulukazi futhi kuvela kakhulu ngathi uthi abahlezi nabakwazi ukukhuluma ngakho abahlukumezayo laba besifazane futhi bona abanayo inkinga nokukhuluma ngakho ngoba ibona abahlukumezeka kakhulu kodwa thina asihlukumezeke thina siyahlukumezeka kodwa kakhulukazi ukuhlukumezeka kwethu akuveli isikhathi esiningi ukuhlukumezeka kwabantu besifazane kuvela njalo so ingako kugqama le nkondlo leyo uhlosele ngayo mhlawumbe uqwashisa noma uhlose ukuthi abantu mhlawumbe kunciphe noma kuyekwe akunciphe ngoba mangase ngithi akuyekwe kukhona abantu abangasithathi lesinqumo njengento ukuthi njengoba manje kwenzeka kumina noma ngikwenza kumele ngikuyeke ngikuyeke ngalesikhathi lesi ngisatshelwa umuntu yabona kukhona abantu abafuna ukuthi ubaloku bathatha step by step ngedala mina ayinciphe ngifanele ifike kulesikhathi ukuthi iyaphela alo ngibamba ngembuzo yamphendula asidlulele phambili ke mawuthi akunciphe iyangichaza answer yakho mawuthi akunciphe awusho ukuthi akuphela uthi futhi wena abanye abantu akavela yeke into manje mawuthi akunciphe nomuntu othi wena omunye umuntu reluctant nali igama bamba ureluctant ukuyeka lento leyo ukhuluma ngamuntu umuntu owesifazane othi noma ehlukumezeka kodwa usathanda akayideli ukuthi hayi sengingayeka ke manje ukhuluma ngaleyo nto le ngikhuluma ngalo muntu lo othi yena noma ebona ukuthi le ndawo ahleli kuyona ayikho mnandi kodwa aqhubeka afuna ukuhlala ngithi mina akayiyeke lo muntu yabona then nalo muntu futhi ohlukumezayo ke manje akaphinde naye ayeke futhi noma engokufika lesigaba sokuthi uyafuna ukuyeka kodwa akathi umnciphisa kancane lona ke lo othandayo akayiyeka ngoba ayikho inqubekela phambili la uhlukumezeka khona ngivumelana nawe lapho kodwa ke ngifuna ukuthi uthini ngalothi ngiyakuzwa Mkhonto uthi angiyeke ngiyafuna nami ukuyeka inkinga ngimthanda kunzima kakhulu ukuyeka futhi lento ngikubuza kahle ngoba wena futhi uyakwazi ukubhala futhi uyathanda ukubhala ngothando Mkhonto okay yangihlukumeza yena kodwa nje mayeka wathi nje majobe ngenze isibonelo phela ngalo nokuthi uba nomajobe majobe vele ngikhohlwe yonke into ayenzile ngiyamthanda kunzima kakhulu basithi
once kwakhona uthando emntweni noma uthi usuhlukumezekile-ke manje mangithi ngiyamtshela manje ukuthi akayeke mayineso sizathu nencazelo yokuthi hayi ngiyafuna ukuhlala akahlali kodwa isikhathi esithize masifika ebona ukuthi still akuyekeki akakazama uncenga uthando lwehle. Ngifaka-ke challenge manje Mkhonto wena masiphinde sibonana nawe sozobuya wena usuzomtshela inkondlo noma uzongihayela inkondlo noma usungethe usubhala inkondlo yale context esikhulume ngayo yokuthi wena njengosonkondlo ukhuluma kanjani nomuntu okuleya situation yokuthi I can't leave this person, angikwazi ukumnyeka lo muntu ngoba ngiyamthanda. Kufanele sibe nayo indlela esokhuluma kanjalo nalowo muntu lo. Uma ngilalela Mkhonto uyazokwazi umuntu ohluzekile emqondweni ukhule noba ekhaya. Ngikhule nesalukwazi ukhulu wami, so khula kwami nje ngikhule naye ukhulu wazi. So ngenxa ukuthi umami wami wangishiya ngo-2002 so udade wangishiya ngo-2015. So phethe Mkhonto mayikhuluma ukuthi umami udade so ngoba uthi lawo bantu bebengekho empilweni yami ukukhula kwami ngikhula nesalukwazi nje abantu engikhule nabo. Ngathi ubhuti wakho omncane inkosi yabashana nifuze bani ngokufishana ngoba nibafishane nofuthi ikhehla umkhulu umkhulu yanomfishane umkhulu ozala ubaba uyena nomfishane so imbewu yakhe. Umuntu uma yakubuza ukuthi ngokwakhe siphi stage esikhulu sokwa performa kusona lokho waqala kulo 7 years ICC kwakwenziwani kwakune-event emazi-signal foundation so babese basibiza njenge-high school safika sawo-performa khona so kwakuyi-youth and arts igroup yayiperforma ngaleso sikhathi iziko youth and arts. Iziko youth and arts nangazi iziko lamagama iziko youth and arts iziko lamagama hleze vele njalo so saperforma khona lapho. Yes wawenza inkondlo mawuthi abanye labo ohamba nabo babenzani laba becula babecula isiphi leso sikole Izinkondlo high school. Wafunda Izinkondlo high school sanibingelele Izinkondlo kwakubanzisha omkhulu wakho noma usawuyena nomswasi namanje usasa high school no Mr. Khumalo usase high school wena mina ngiseke high school uqedile yes nini ngisitete ngo-2015. Umkhonto bafethu umdala ukuthi mfisha no sabingelele Izinkondlo sibingelele kuthisha omkhulu uKhomalo nangu ngibala lapho uyasho ukuthi namthatha namfaka ICC yilapho sambona khona ngakubiza nini okhozeni sekuminyaka edlulile angisazi la ngabuza khona phela ukuthi Mkhonto KaShaka ngiyahlaba ngiyahlekisa ongahlabe unjani unomhlola ya mhlawumbe-ke mfethu abantu bengajabula ukuthi sibathi ithasi lapha emgodleni ngakho bese siphinde siqhubeka nendaba. Ngithi ukuna kwemvula bekungijabulisa ngoba mama besebenza emajalidini noma bemthuka bembiza ngonjandini kodwa lokho bengamdini ngoba bekwazi akudingayo. Imvula misina kakhulu ngangibe ngiphathe kabi ngoba besihlala emkhukhwini bekwimina ngedwa. Izingane eziphila kahle meleke zingidlulela empeleni befuna ukungibona ngihluleka. Kodwa bekufana nokuthi umlilo zawukhwezele ekugcineni izona ezogcina kubuya nesikhuni angithi bathi isikhuni sibuya nomkhwezeli. Ngathi bebeplana besilona semkhwezeni. Angithi ukuna kwemvula the time ikuhluma ukhula nami bengifisa ukukhula ngimlekele noma umama. Ngoba le hola bengasanelisi. Bengithwala kanzima ngoba bekumina ngedwa bengibuya nje esikoleni ngithatha ucelemba ngami ngobhe kwasa inkuni. Lempilo engiphila ikhuni. Bengibheka inkuni zokuthi ngipheka ama head and feet even lengane beyiphila kahle kumina bengafit esikoleni. Ngoba emqondweni ngangishayiwe ngangibuya njalo esikoleni ngishayiwe. Angishawo ntanga yethu mabengishaya bengibiza ngamagama bengibiza ngesichaka kodwa ukuna kwemvula bekungijabulisa ngoba mama besebenza emajalidini noma bemthuka bembiza ngonjandini kodwa lokho bengamdini ngoba bekwazi akudingayo ngoba ubaba wahamba wathi uyosebenza eGoli kepha sibona imphumela lana endlini sibona into ayiphumela ngoba sibulawa indlala manje asinangisho into yongidlala ayi ngoba ngidlala angisho lamazwi ngikhala ngisibuza ngisiphendula ubaba indoda enjani engenanembese engenandaba yokuthi ingane zawo zilaledleni anikahle
ekuseni ukuthi nginobaba mina bekwigama wangishiya esikoleni engazange ngiqambe ngisho igama wahamba wathi uyosebenza eGoli ngiyishinto zomhlaba ngibuyela uNkulunkulu wami uyosefika enhlizweni yami ngiyobe sengimvulele emoyeni wami angeke ngilinde usathana adlale ngami kodwa ngizolinda uNkulunkulu azuze ngami ungenzile ngaba umntwana usuka ngilalanga mina ngiyazi ngikhuleka ngibiza igama lakho uNkulunkulu wami abangani babahlekile ngihlinile kodwa kukhe ngizuzile ikhala lami selophinde kwiJerusalem ngoba ngiyohlezi ngifunda neBhayibheli ngumkhonto kaShaka ngiyahlaba ngiyahlikisa ungahlabeki kunomhlolo ngambulala phela manje uthi ngumkhonto kaShaka ngambulala mfana ngambulala lalela ke mkhonto uma ngakubuza ukhona umuntu ongathi wena before uqala ukubhala noma ubukela kuyena ngobhala mangiqala ukubhala umuntu nje obeyi role model kakhulukazi ebesilokhu sibukela kuyena eSouth Coast iyonke umuntu ebesilokhu esibheke kuyena mana ngiqadile usibo so yena umuntu ebesilokhu esibheke kuyena nje eSouth Coast engikholwa ukuthi iSouth Coast kakhulukazi yena umuntu ebesilokhu sibukela kuyena njalo so yeah futhi ngicabanga ukuthi besides South Coast kuphela usibo omunye osonkondlo wokuqala ukuthatha lento lena ayirecord umsebenzi wakhe bese usakala yabo iningi labantu bamaze kanjalo ngoba ubevela record aposte lapha and besides South Coast kuphela I think naku khona la adlala khona izwakala njalo makuphela isibaya everyone wayethi makuphela isibaya nezone 14 sigijima so let's say ngabe uzothini-ke lo mlisa lo and into engithanda ngayo energy abona abantu mabehaya benza ngey'ndlela ey'ngafani number 2 ngiyalalela phela mina uma ubhala ake sikufike i-concept ngalento okhuluma ngayo manje kuyayifikela noma uyahlala phansi ucabanga ukuthi ngizothi nazi ngishiso yini uma ngilalela ngiyayizwa emvumelana noSigcine eJwaldini unjwandini ziningi into oyishoyo nje eyivumelana ngale do you sit down and think ukuthi sengizothi manje noma nje kuyayifikela bese uyabhala kuyafika ekuthenini ngiyicabanga ukuthi ekugcineni fanele ihambe kanje kodwa futhi ngiye ngiyibhale uthole ukuthi sekuyiqondanela nje usuke uhlosenile ngalokho ukwenza inkondlo ibe naleyo nto leyo le ngizwayo nami ukuthi ayibolo umjida no yes ibe mnandi noma ikhona imessage kuyona kodwa ibe mnandi yes yona kule nkondlo oqeda ukuyenza sithini isihloko sana ukuna kwemvula I think awungisendela le nkondlo saka recite opposing yes uma ngilalela le nkondlo le ngilalela nezinto ongixoxele zona ngawe ngokukhula wakho ngingabe yakuthinta kukhona okupersonal kuyona kukhona la ungithinta khona kancane kukhona futhi la ubusuqhubeza khona isitory bengenza khona inkondlo ukuthi ayiqhubeke kodwa futhi ayilinge nale story nyana esikhona esipersonal ngokubhala kwakho ngento esuke ipersonal usukuvuleleka ukuthi kuyakulapha lokho noma unankinga abantu abazi ngeindaba zakho futhi abantu uyayibatshela ukuthi le ikhuluma ngami-ke le no abantu angibatsheni mangibhala ngami kodwa mangibhala futhi ngayo ngisuke ngiveza lento yokuthi isimo umuntu abhekene naso nginesho ukuthi manje lento ebhekene nami akumina kuphela obhekene nayo so ngenza sho ukuthi mangibhala ngayo le muntu isimo engibhekene naso akangazitsheli ukuthi uyena yedwa obhekene naleso simo nami ngikhona ngoba yena akwazi ukukhuluma ngaleso simo ngikhona ngusonkondlo ngizobhala ngaleyo nto ukuze ayithole ukuthi akuyena yedwa obhekene nayo zikwenzelani inkondlo masuyibhalile inkondlo asikethi iyafika iconcept uyayibhala ngayo yonke indlela uziqeda asikethi nawe uyayibona isikhona how do you feel kuyangijabulisa kakhulu ukuyiqeda nje inkondlo ngoba kuye lesikhathi sokuthi ngithi ngiyayibhala uthola uzayipheli kodwa ngiyayithanda kakhulu kodwa futhi mayiphelile I know ngiyathokoza kakhulu ukuthi hayi sengoqedile umsebenzi kusho ukuthi wena ngamanye amazwi unakho ukuthi zinakho ukuthi iy'nkondlo zibuye zikukhulule ey'ntweni osuke mhlawumbe okunye ungakwazi ukuyivoice out esenhlizweni yami ziyangikhulula kakhulu ngikwazi ukuthi ngiyikhiphe singagcine kumina uma uthi ikhona ingxenyana ekhuluma ngayo lapho kule nkondlo uyamanje ukusho ukuthi yona no akubona ukuthi iveze kodwa ikhona yona iphakathi ngiyangolisa kodwa phela kunankinga mina nginayo inamba kasisana uyinkosi abashana umkhona sengokubuza ngithi nayo
ikuphi lapho personal khona la uthole ekhuluma nocingo uyobe seyangitshela ukuthi uyikhiphe kanjani. Zithini iy'nhlelo zakho kusuka manje? Noma nje unazi iphi iy'nhlelo ngoba izimo zinjena kune-COVID akusebenzeki kwenzakalani? So since ngingakwazi ukwenza event, ngingakwazi ukwenza poetry session, ngingakwazi ukwenza show, ngenze album manje. So i-album yami engiyenzayo. Mina phela mawuthi album ngazi lokhu wasekhaya sasishuthi iy'thombe ku-op, ngasekuthiwa u-op lo ayishuthi. Alishuthi iphathi yonke vele abuya kusasa ethi ifilimu ishile. Okay, so mangithi album ngithi kunezinkondlo zami engiyirekhodayo engizokhipha khona i-CD, so ngikwazi ukuthi ngisidayise iy'nkondlo ey'ngaki? Izinkondlo eziwu-15 eziphakathi lapho, so ngizobe sengiphusha zona because angikwazi ukuthi ngenze something ngezinkondlo manje since sivalelekile, so ngizophusha kona lokho. Mhlawumbe abantu ngabajethi bayilindele nini la? Ngaphela nje babuye bezobuka la ukuthi hayi wathi ngomhla ka-23 uFebruary njalo mhlawumbe ngenza izinto ngabo. Yini la? So kune-birthday yami khona. Uzalwa ngoFebruary? Ngizalwa ngo-29? 24. Oh, sengishilo. Ngizalwa ngoFebruary 24. So njalo February kuyake ngiphupha ukuthi ngenze something, so ngizoyireleasa ngawo. Isenayo i-title album? Hamba nami. Kusho ukuthini? Mangithi hamba nami kule album ngisuke ngithi kuzona zonke izinkondlo ezikhona, kuzona zonke izimo ezikhona obhekene nazo, hamba nami kule ndlela le. Yes, and then sifile nawe ipain, sithole nawe ukujabula endleleni le esihamba. Mangilalele i-album yakho from Mkhonto uqala mphume egcineni uzobuwedwa bakhona abantu ozoba-featurishile? Bakhona abantu engizoba-featurishile kodwa umuntu engizobe ngisebenza naye kakhulu uyena Bafo lo. Usisanda? Yes, usisanda, so uyena umuntu esoleke sisebenza kakhulu. Iyiphi into ofisa ukuyisho kubantu abasapotha umsebenzi wakhe ikakhulukazi abase-South Coast la ngoba uyosho ukuthi wena umbuzo eminye imibuzo engibuzo ngishilo ukuthi hayi ngasekhaya abantu bayasapotha kuphi ofisa ukusho kubona nje angifuni ukutshela ingani kodwa ngazi ukuthi ufisa ukuthini. Ngibatshele nje ukuthi uthando lezinkondlo angingagcini ngokuthi kusaphothwe mina kuphela kodwa kuyona yonke imbongi ese-South Coast kuba ukuthi i-support iyavela njalo, alingapheli iphupho lezinkondlo, alingapheli iphupho lezimbongi nisekhona abantu abangaphose esivivaneni ukuqukula ikhono lawo wonke umuntu ose-South Coast agcine kwazi ukuthi afike la afisa ukufika khona kusasa. Iyona into engifisa ukuyisho, i-support njalo ayihlezi khona, siyayibonga. Abantu bakuthola kanjani ku-social media? Abangithole ku-Facebook. Kukhona udade kade so wahamba ufica le phathi ukuthi ngino-Facebook wodwa. So Facebook engitholakala kona no-WhatsApp futhi. Okay, uFacebook abantu abathi ulungelo Mkhonto KaShaka ugabhisa noma bathi ulungelo Mkhonto KaShaka jangazi kuwona uFacebook bazongithola khona labo bantu. Ku-WhatsApp abathi 073 bathi 295 dayisa 47 dayisa Mkhonto dayisa. No, sabonga kakhulu ulungelo, sabonga kakhulu Mkhonto KaShaka. Sibonga kakhulu ke nabantu base-South Coast ngokusho kwakho ukuthi baqhubeka njalo belokhu benisaphothile. Ngiyalazi iqhaza elidlalwa iy'nkondlo empilweni nje yomuntu osuke esemva ngoba uyaye uthi ungadidiseki la endleleni wazi ukuthi kufanele wenzeni. Muhle kakhulu umsebenzi wenzayo ngoba ngihlathi nje ngithande nejabu lokhu ngakuthanda ngikuthatha ngaleza ayikhathi ngimthatha ngimfake ey'ndaweni. No, sabonga kakhulu. Sabonga futhi ukuthi niqhubeke nihlale nathi, siyacela ukuthi niqhubeke ni-like, ni-share, ni-subscribe and continue supporting these guys, continue supporting us. Umuntu ofuna i-merchandise sesiyadayisa noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi iy'nkondlo ziyaphilisa.